depression umuntu depression no anxiety umuntu onalezo zifo akakwazi ukubekezela isikhathi eside usheshe athathe inqumo zokudecide ukuyeka into manje ube unalowo kakhulu engqondweni kumthusile na ukuthi imali amayithathe kuze kufike la engitshena khona ukuthi useyiqedile and kuyamthusa ngoba i-depression ube ngifakile yona and ekholwa ukuthi umqondo wami awusebenzi kahle kuyamthusa futhi namhlanje uma mina nginga-advise wanga umuntu ngithi ngicela i-proof yokuthi sengikhokhile nokuthi bengikhokhelana and njengoba bengafuni nje ingoba uyazi ukuthi lona cala lelo. South Africa sanibingelela ngane zakwethu namhlanje ekseni kusa nje kuLesine umhla ka-21 November 2024. Nibingela umduduzo kaMkhwanazi sivela kwinhlangano iThuleleni Organization. Namhlanje ngane zakwethu sizokhuluma nje ngodaba angiqala ukwenza udaba njengalolu sekudaba lwesibili. Udaba lokubantu abasuke besebenza emsebenzini besebenza ngezinto mhlawumbe ezama chemicals but uthola ukuthi abaqashi abantu ababanikezi izinto zokuvikela ezivikela emzimbeni ukuthi i-chemical noma lobo buthi abasuke besebenza ngabo ukuze kungezokuba affecta emzimbeni nangaphakathi esifubeni semaphasheni. Angazi-ke mhlawumbe wena lapha ekhaya ukuthi mhlawumbe-ke ungabe awakha amalungelo mhlawumbe emsebenzini ayakwazi ukuthi avikeleleke noma nawe mhlawumbe unesimo esinjengaso lesi ngoba njengoba ngisho i-case yesibili le futhi isahamba nje endaweni eyodwa ngoba nakhona ithinta abaqashi ababodwa noma-ke behlukene phela kube ngaphansi kahulumeni kodwa-ke nasekuqaleni umqashi kwakuwuhulumeni namanje umqashi uhulumeni. Kuwumanje nje kunabantu abasuke befuna umsebenzi elazi njengoba ngithola umsebenzi ukuze ngikwazi nami ukuthi ngibeke isinkwa phezu kwetafula ekhaya but-ke uma uzoqashwa bese kuthi abantu abaqashayo bebe bazi ukuthi into abazokusebenzisa ngayo inobuthi bese bengakuvikeli. Asazi-ke amalungelo abantu ukuthi uma ngabe sekunjalo alweleka kanjani ukuze kubeke nesithunzi sabo nabakwazi ukuthi bavikeleke. La namhlanje sivashile ubaba uMadlala wale esidawuni yakaMadlala ePortshepstone osebenza-ke uzosho umkhandla asebenza kuwona nokuthi ubesebenza ngani nokuthi ukhala ngani. Baba Madlala siyabingelela baba. Ngibingelele Ndonga. Ndonga malapho nginguJustice umuzi uMadodozo kaMadlala ngiwasePortshepstone endaweni yakwaMadlala ngisebenzela uMasipala uGu District Municipality. Ngiqashwe ngo-2009 emsebenzini ukuthi mangingena ngo-2009 udokotela wangihlola wangicheck wathola ukuthi asikho isifo enginasegazini. Kwahamba-ke ngenxa yokuthi umuntu uyakhula kwaba khona isifo esiwu-chronic engibe naso. Ngaze ngangena kwa-EAP emsebenzini ngenxa yaleso sifo. Uma ngingena kwa-EAP ngenxa yaleso sifo-ke umthetho-ke ukuthi ngenxa yokuthi esurage kunama-chemicals namagesi umsebenzi engikwenza ubizwa nge-high risk umsebenzi wasesurage. Kusuke lapho kufanele umqashi-ke besenza i-medical check-up athathe amagazi a-check ukuthi njengoba sonesifo esiwu-chronic nje igazi lakho lisavumelana nokuthi ungasebenza endaweni ezinama-chemicals namagesi kodwa kumqashi azange azakwenze konke lokho. Ngisabheke lokho ukuthi kwasuthi onyaka olandelayo ngase ngiphathwa onyaka olandelayo 2019 ngaphathwa i-TB. Mangiphathwa i-TB umqashi futhi wayazi ngoba ngikwa-EAP ngoba bese ngihlala 2 months full ekhaya kodwa ngihola ngenxa ubufakazi ukuthi umqashi wayazi ngika-EAP. Noma sengibuyela futhi emsebenzini umqashi akazange futhi ayenze i-medical check-up angishekha amagazi wathola ukuthi isimo sami negazi lami lisavumelana ukuthi ngisengasebenza la kulo msebenzi obizwa nge-high risk. Ngaqhubeka-ke ngithe mengiqhubeka ngo-2020 udokotela wabhala incwadi udokotela ubengilapha isifuba esho ukuthi abangisuse kule ndawo enama-chemicals ngenxa yokuthi amaphapha ami awekho right. Bayithola incwadi bangangisusa-ke kuthe bengangisusanga mhlawumbe kwadlula inyanga kwathi ngoJuly 1 ngo-2020 ngashaywa i-COVID nayo isihamba nesifo esimayelana nokuphefumula. Ngithe mase ngiphathwa i-COVID-ke ngabe sengilala esibhedlela e-ICU insuku eziwu-11 mangiphuma-ke e-ICU baphinde bangibuyisela futhi khona esurage bangawenza wonke futhi lama medical check-up uqinisekisa ukuthi igazi lami lisavumelana yini. Bese ngilo ngiphuma ngingena ngikhona futhi esurage ngiphuma ngingena ebhedlela nginenkinga yokuphefumula ngize ngadlulisela komunye udokotela oyi-pulmonologist owagcina esethola ukuthi senginesifo esibizwa nge-COPD chronic obstructive pulmonary disease. Kusho ukuthi leso sifo ukuthi wasebabhalela incwadi ukuthi bangisuse endaweni ezifana nalezo ngoba isifo sami asivuma ukuthi ngisenze endaweni ezinama-chemicals kanjalo. Ake base bangisusa-ke kwahamba futhi bangisa-ke ngosenza noplamba nakhona-ke futhi koplamba kwahamba ngaba ney'nkinga-ke ngothola ukuthi kuyabanda kanti isifo enginaso asihambisani nokuthi ngithole indawo ebanda kakhulu. Wabe senza incwadi ukuthi futhi abangisuse futhi kuleyo ndawo.
kusho ukuthi bangangisusa-ke kuleyo ndawo kanti kube nenyanga ebekade ngizihlele ekhaya ngenxa yokungaphili. Kusho ukuthi-ke mengihlele ekhaya kusho ukuthi udokotela obesebhale incwadi ukuthi abangisuse kule department bangangisusa-ke kule yoplamba. Bethe begcina babe sebeyangibuyisela-ke kuyona. Uma bengibuyisela kule department yoplamba kanti udokotela ubhale ukuthi abangangibuyiseli khona bese kuthi i-union no-HR bavumelana ngokuthi nakuba incwadi yadokotela ithi angingayi kosenza noplamba kodwa mina angiye kosebenza noplamba bezobe besangifunela indawo engizosebenza kuyona. Ngase ngithi-ke mina kubona kulungile ngiyanizwe nikushoyo angiphikisani nako kodwa phela ngicela ninginikeze-ke incwadi-ke esho lento eniyishoyo ngoba phela mina la ngiphethe incwadi kadokotela ethi lo msebenzi angingawenzi nina nithi angihambe ngiyowenza. Seke nginikezeni incwadi yadokotela-ke manje nginikezeni incwadi-ke esho lento eniyishoyo ukuze mekwenzeka something ngikwazi ukuzivikela. I-shop steward lapho no-HR bangiduba bathi hayi kusho ukuthi mina ngifuna ukulalela futhi angifuni ukusebenza. I-shop steward la ngilaxaza lathi aliselona i-shop steward lami. Kwasekuthi mhla ka-2 kwasekuba ne-meeting-ke khona-ke kuzoba khona eyayise-HR kukhona ne-manager. Kusho kwabe sekuthi-ke i-shop steward leli belingimele lafika kuleyo meeting ngomhla ka-2 April yafika seyihamba nelinye lama-shop steward eligezingeni lobuholi. Mabefika-ke lapha kwa-HR ngafika kuqala-ke mina isikhathi singakashayi sokuthi sokuhlala kwe-meeting. Bona bafika late ngithe sengihleli ngaphakathi base bengicela ukuthi angiphumele eminyango. Ama-shop steward omabili leli ngilaxazile naleli linye eligezingeni lobuholi bakhokhasa nomqashi mina bangikhiphela eminyango. Bakhokhasa nomqashi kuthe emva kwa-20 minutes nje sebekhokhasile nomqashi bangibizela ngaphakathi kendlini and engikhala i-union yangidayisa lokwangempela ngoba esikhundleni sokuba i-union ikhokhase nami before i-meeting kodwa yakhetha ukungikhiphela ngaphandle ikhokhase nomqashi. Sebengibiza emva kwa-20 minutes i-union ikhweli yadilika kumina isho ukuthi mina oqala nje umsebenzi engiwusebenzayo awukhokha unamali ngeke ngikwazi ukubopha umqashi ngoba icala lami liyodinga ama-advocate ngiyithatha phi imali yokukhokhela ama-advocate futhi kusho ukuthi makithi ngiyaphendula babe nokungisabisa bayifaka ipolitiki bathi lo mkhandlu kufanele wazi njengoba sikhuluma nawo lo mkhandlu uphethwe ANC hhafu uzokwenza noma kanjani futhi la thina singaxosha noma yinini mangabe sithanda. Usho ama-shop steward I-shop steward futhi eligezingeni lobuholi ngisho usihlalo we-union ngamreportela lonto uyazi kwakumhla ka-2 April ngisho abantu ababephakathi kuleyo meeting ngiyabazi ngiyabakhumbula bonke ukuthi angazi noma nginalo ilungelo ukubasho ngamagama kodwa nje i-shop steward futhi eligezingeni lobuholi ukuthi lihlala kanje nosihlalo we-union and usihlalo we-union ngamazisa ngayo yonke lonto ngamtshela. Kusho ukuthi kuhamba-ke kusho ukuthi-ke ngomhla ka-1 kule nyanga ke khona okay kusho ukuthi ngomhla ka-5 October ngalithatha kudaba ngalisa kwa-1 KZN TV laphuma mhla ka-5 October maliphuma mhla ka-5 October kwathi mhla ka-8 ngathola i-call evela kwa-HR bathi kufake ngiyobona udokotela ngiyobona udokotela base bethi bakhuluma nodokotela ngenxa yencwadi udokotela abeyibhalile ukuthi angabe ngisasebenza noplamba. Hhayi-ke mesifika lapha kudokotela kusho udokotela bese yabaphendula-ke mase bengibiza-ke mhla ka-1 bengibizela ukungifundela incwadi kadokotela kodwa bangifihlela mina ukuthi bangibizelani. Kusho ukuthi ngifonela kuthiwa mina kufanele ngifike ngakusasa kwa-HR khona udaba lami liyokhulunywa kuzobe khona ne-union kungashiwo ukuthi angifike ne-shop steward ngitshela ukuthi kuzobe khona ne-union bese kuba ukuthi mina kusho ukuthi ngibona ukuthi bekhulumile ne-union bese ukuthi ngakusasa-ke uforeman bese sihamba-ke noforeman ngoba ubaliwe naye ngimtshene ekuseni khona i-meeting kuthiwa izobe khona asethi hayi naye bamthintile bese ngiyabuza mina le meeting yana asethi hayi akazi naye ngithi hayi nami angichazelwanga lutho futhi nangokwazi kwami phela uma ngabe uzoya emithingini enjalo kuzoba khona i-union kufanele before lelo suku i-shop steward lakho nixhumane nalo likwazise likubriefe ngoba lona lisuke linolwazi noma wena ulibriefe ngoba usuke unolwazi. Mina ngalala ngingazi ukuthi i-meeting yani leyo and njengoba ngisho ukuthi ngine-depression and kunamacala engibekwe wona futhi engingawazi. Masifika-ke lapha emithingini kutholakala ukuthi kune shop steward enginikezwa lona ile shop steward elangidampayo elalihlangene ne-shop steward leli ngisho ukuthi likezingeni lobuholi ngisatshiswa kuthiwa kufanele ngazi umkhandlu uholwa i-ANC anginashansi la kwenza noma bese ngiyashoka mina lapha-ke khona nesimanager ukuthi angikwazi mina ukuhlala kule meeting ngoba kusho ukuthi fanele ukuthi angimelelekile ngenxa ukuthi i-shop steward elilana langidampa phambi kwanaye manager ngikhombe manager nosisi waka-EAP ngimkhombe ukuthi babe khona lingidampa lisho ukuthi aliselo ne-shop steward la manje and sengiyalazi ne-shop steward engisebenzisana nalo manje kuyangimangaza ukuthi ningibize bese nithi angizomelwa umuntu owangidampayo. Bese ukungalungi kwe-union ngikuprove ngokuthi imanager enkulu futhi engingafuni ukisho i-rank yayo same time ivele ifonela usihlalo we-union phambi kwami
imfonela uhlalo e-union imtshela ukuthi mina ngifuni ukuhlala emithingini ithi ngixoshe ishop swati enginikezwe lona. Hayi bese kuthi baqonde futhi athe esekhulumana ngocingo enye futhi ezimanager vele ithi mina ngiphumele ngaphandle kanti vele sengizwile vele bayakhuluma nosihlalo. Ngithi sengiphumela ngaphandle usihlalo we-union abesiyangifonela athi hayi madlala ngiyafonelwa lana kanje angichazela abesethi hayi hamba uyohlala ngisithi naye kulungileke bese ngiphindela ngaphakathi ngifike ngihlaleke bese beyangibuza ukuthi njengoba uhlala ke usuyavumana ukuthi umelwe ile shop swati bese ngithi mina kuthiwe angivumi bathi bona hayi asikwazi phela ukuqhubeka muthi wena kuthiwe ivuma sibuza wena ke ekujuleni kwenhliziyo yakho uyavuma yini ngime mina ekuthaneni cha ushop steward lo wangilaxaza wathi asasebenzisana nami njengoba ngibuyela nje usihlalo ungifonelile wathi angivume namanje ngiyasho ke kuthiwe angivumi bakhwele badilike futhi nabo kumina ke bangithethiseke basho nokuthi mina ngikumuntu onenkani futhi bona bazoqhubeka ngenkani nale meeting ngabe bezodlala mina bazoqhubeka ngenkani noma ngabe le shop swati ngiyalithanda noma ngabe angilithandi bazoqhubeka ngenkani ne meeting hayi ke base beqhubeka nayo ke i-meeting ke leyo ke ngabe sengiyaphindela ke emsebenzini okunye bese ungiphatha kabi kakhulu kune case enginayo abanginikeze yona kwakufika ingene ngomhla ka12 bathini i-gross misconduct la kubhalwe khona ukuthi kufanele ngishort pay kube khona imali engithathelwa zona mase ngibuyile emsebenzini yayizohlala ngomhla ka12 September iyahlehla mhla ka12 September ngafika futhi khona la ezoqolelwa khona icala ngangaziswa mangifika sekushaya isikhathi secala sengiyatshela ukuthi icala lihlehlile ngitipho beningangazisi ingane base bethi i-union ebekade kufanele ingazisi bese ngisuke lapho ngokucasuka ngoba ngibona ukuthi la ngenziwe isilimo ngisuke ngihambe ngiye ka1 KZN TV ngifike ngilibeke lonke udaba ngisho ukuhlukumezeka sengikwenziwe umqashi nokuhlukumezeka engikwenziwa i-union balithathe ke laba KZN TV udaba base balikhiphela ke emoyeni ake bese ukuthi okunye kube ukuthi maye sekuningi kakhulu sengiyadideka nami hayi thatha isikhathi nje ungadidazeli thatha isikhathi nje thatha isikhathi ukuze uzokwazi ukubeka konke okay yakusuthi ke lecala ke olahlehla ke lithelisuka futhi labe lihlehlela umhla ka25 October ngeshwa umhla ka23 October ngalaliso sibhedlela kusuka biza ukuthi lingabisahlala ke umhla ka25 limali ngadlalanga ngemhla 25 ke manje sengilinde idate kangazi ke lizoba nini kodwa wona baqinisekisile ukuthi lizoba ngoDecember into ke ngiphatha kabi engibona futhi i-fraud and corruption ngimile futhi lapho ukuthi lelo cala likoqulwa kodwa imali yami bazithathela sokuyinyanga ka4 bezithathela imali yami akukho la bangibiza khona bangitshela bazothatha imali ethize ngiyasebenza iholo lingene lonke bayithathe yonke imali bathi bakhokha lezi zikweleti lezi okufanga short pay khona kodwa icala alikaze liqulwe kuzo manje alikaze lihlale ngisho ukuhlala kodwa imali bayayithatha i-union futhi ngayazisa ukuthi imali yami iyathathwa so into and mina bakaze bangitshela ukuthi ngo-August ngesibhedlela ngenxa ye-depression ngicindezelwa yona le yonke lento emqondweni kahle ngakhuluma nodokotela udokotela wasethi ngiyafisa mina ukuthi akhulume nomqashi abuze ukuthi kungani bengangiholeli ngasithi naye ngiyafisa wathatha ifoni yakhe wayifaka loudspeaker njengokujwayelekile mekhuluma nomqashi nami ngikhona uyayifaka loudspeaker bayakwazi lokho wengevenza ubugebengu bayakwazi lokho ngoba i-psychologist ake abese afonele kwa-EAP base beyachaza ke izizathu ezidala ngakho basho ukuthi no i-time sheet yakhe i-right impela uholile kodwa ke nje eholile njalo ke sithathe yonke imali yakhe sawuvala ama-benefits ayikade ewathola engekho emsebenzini manje njengama medical aid ama-police nani besikhokhela yonke ke leyo nto bese udokotela besethi mina ke ngenxa yale ncazelo echazwa u-EAP ngihappy ngithi mina ngikho happy athi ngani ngithi mina ukuthi ngiyabona ukuthi kulinyezwe ilungelo lami akekho umqashi onelungelo lokuthatha imali emsebenzi ngaphandle kokuvumelana naye number 2 mina nginencwadi esho ukuthi khona icala la lento akhuluma ngayo usiswa ke-EAP kodwa mina nginobufakazi obugcwele ukuthi lelo cala alikaze lihlale kwenzeka kanjani ukuthi ngithathelwe imali icala lingakaze lihlale kuthena ke ngo-October ngafonela khona ka-HR ngibuza isikweletu sami siphela nini bathi hayi sesiphelile ngenyanga ezawuzohola besho lenyanga nangempela ke ngiholile ngibe sengithi mina kubona ngoba sengikhokhile ke ngaqeda ke ngicela kaninginikeze ke into ebhalwe phansi ke manje proof ukuthi ngikhokhile nokuthi bengikhokhelani base betibona umthetho awubavumeli ukuthi bakhiphe information efana naleyo ngithi mina phela kufanele incwadi ngiyisebenzise ukuze ngikhombise ne-union ngoba ngayitshela ukuthi phezulu kuba icala lingakaze lingene kodwa sengithathelwa imali manje ngifuna ukuyikhombisa ne-union ukuthi ake nako icala kuthiwa seliphelile-ke nazi inyanga kade ngizikhokhela bathi bona cha umthetho awubavumeli i-information enjalo awuvumelekile bona ukuze mina ngithole le information angihambe ngiye ku-union i-union ibhale i-email iyalento engiyishoyo bona le information bazoyikhipha bayikhiphele i-union mina bese sengithola ku-union
union okungididileka mina ukuthi i-information yami ngathiwa mina ngeke ngize ngithole kanjani izotholwa umunye umuntu kodwa i-information imina othathelwa imali uma ngabe sengifuna incwadi ke proof yokuthi ngikhokhile bengikhokhelani akuthiwa mina ngikwazi ukuyithola lonto bazokunikeza i-union manje yonke lonto iyangididisa ngempela nti angisakwazi ngisho ukulala ebusuku ngenxa ukuthi ngine stress lesesikhulu ngoba ngiyacanga ngiswele ngisho nemali yokugibela ngize ngisizwe abanye abantu ukuthi ngigibele emsebenzini ngoba bayishaqe yonke kokunye mhlawumbe bashiya u500 kokunye nje bayishaqe yonke bayithathe yonke kodwa akukho la ngatshenwa khona ukuthi uzothatha khona imali yami kumanje kwalento abayishoyo ukuthi umthetho awuvumi ukuthi banginike iproof yokuthi ngikhokhile nokuthi bengikhokhelani yonke lento ngiyabona mina ukuthi kuyinto engekho leyo. Ma-benefit maphi lawa enza ukuthi kuthathwe wonke umholo ongaka kanti kwama-benefit amali engakanani lawo? Bathi bathi ama-medical aid nawo wonke amapholisi enginawo kodwa futhi okuphinde kungixake kakhulu-ke Mr Mkhwanazi ukuthi kuzona zonke lezi ey'nyangeni abazibalayo phakathi kwazo khona i-supervisor la yayibhala khona ku-time sheet ukuthi emsebenzini angikho nami futhi ngingali ukuthi i-supervisor ubhaleleni ukuthi emsebenzini angikho ngoba nami ngangazi ukuthi ngi-absent kodwa futhi bona i-time sheet ka-supervisor isho ukuthi ngi-absent kodwa bona banginikeza isalary egcwele umbuzo kubani kufanele abhekane necala lapho kungani manje lo ngaphela umuntu wabanephuthu umuntu wanginikeza isalary egcwele i-time sheet ibisho ukuthi emsebenzini ngi-absent imina anginacala usupervisor akanacala akubhekwane nabantu phela benza ukuthi ngize ngithola isalary egcwele ngoba manje bona sebekhuluma bakhokhela ama-benefits kana akuwona ama-benefits babuyisa wonke le miholo ababengiholela yona kungafanele ama-time sheet ka-supervisor esho ukuthi angikho emsebenzini kodwa bona bangifakela umuholo. Kuona konke lokuhlukumeza kobe khona ngithi usebenza ngamakhemikhali ungazange bekunento yokuvikela waze wagula waya kudokotela dokotela wathola ukuthi uyagula. Yebo kwaba njalo impela. Okay manje ne-union eyazi ukuthi nithembele kuyona ukuthi iyona efuneke nibelethe emhlane wayo ukuze inivikele namalungelweni komqashi kodwa ke kulokhu kuboya ngathi le union yakho le indlela osichazela ngayo wena engathi uthi kusengele phansi. Yebo kubenjalo impela futhi kangangoba ngize ngathatha isinqumo sokuthi ngiseyilona impela ilunga likaSAMU ngeke ngize ngiwuyeke uSAMU kodwa uSAMU wasemsebenzini lapha kumasipala ugu ngibatshenile ukuthi angisafuni ukusebenzisana nawo ngishicala lele ngisho ngithi lizongena ngoDisemba phakathi kwaDisemba 5 noDisemba 6 ngibatshela ukuthi ngingasuke ngizimele mina ngedwa kunokuthi ngimelwe iShop Steward la kaSAMU elivela kumasipala ugu ngiyavele ngiyozimela mina makubiza ukuthi ngiyaxoshwa ngcono ngazi kahle ngixoshwa nje bengizimele mina ngoba kuyafana ukuba nalo kuyazifanela ngoba ngisengaxoshwa ngisho likhona ngoba angidayisile mina ngikhuluma ngento ezinobufakazi lingisabisa iShop Steward elikezingeni lobuholi lingitshela ukuthi uzoxoshwa emsebenzini what kind of a Shop Steward engakutshela ukuthi likutshela lithi ubufakazi unako impela futhi ungaluwina ngisho enkantolo kodwa ke uzomelana kanjani nalabantu ngoba labantu banezimali nje lento kodinga ukuthi wena ukhokhela ama-advocate and wakhuluma igama elangidinayo ethi oqala umasipala uholwa i-ANC ngazibuza ukuthi pho bona njengoSAMU ngiyazi futhi basebenzisana no-ANC bakwenza kanjani pho uma mina bazi ukuthi angiyona i-ANC ukuthi bavume ukuthi uSAMU adonsa imali yami mase nginey'nkinga sekufanele bangimele bona njengamalunga kaSAMU basebengitshela ukuthi mina ngu-ANC umasipala kufaka ngazi ukuthi uholwa i-ANC kusho ukuthi i-corruption ngoba phela bathatha imali yami bazi kahle ukuthi akufanele bayithathe ngoba kusho ukuthi angiyena u-ANC bona bavikela amalunga ka-ANC kuphela. Oh bathi awuyena u-ANC noma wena uthi awuyena u-ANC wena? Bayazi angiyena u-ANC kodwa futhi ngawujoyina uSAMU bazi kahle ukuthi angiyena u-ANC angazi ngikufihla ukuthi angiyona u-ANC kodwa uSAMU ngawujoyina ngoba phela inhlangano engayibona i-union engayibona ukuthi izongilwela kahle amalungelo ami futhi nanokuthi ke eSouth Africa wonke umuntu unelungelo lokuzikhethela inhlangano ezepolitiki ayithandayo as long as ungahlukumezi umuntu nje angiboni inkinga lapho. Oh now kwelinye iqembu lepolitiki wena? Yebo ngikwelinye iqembu elingawuphethe umkhandlo ophethwe leli abathi i-union liphethwe yiyona. Yebo njalo. Shuthi mhlambe lokho okwenzakalayo ungakubeka nemhlambe ukuthi ucwaswa ngoba mhlambe ungalona leli qembu eliphethe umasipala noma lokho nje ngikusho nje ngokugcwele ingakho ngisengathatha isinqumo sokuthi angisafuni ukusebenzisana nabo ngoba kusho ukuthi ngisebenzisana nabo nje ngithi ngilunga likaSAMU kodwa kolunye uhlangothi bengibheke ukuthi kwezepolitiki ngikweliphi iqembu lonto bese iyangihlukumeza. Kanti kuvumelekile ukuthi uma ungena kumasipala wazi ukuthi uyiliphi ilunga noma mhlawumbe ufuna ukubhala ebusweni noma niphatha ama-card carrying members ukuthi uyiliphi iqembu kungenaphi lokho ukuthi uyiliphi iqembu lepolitiki emkhandlini ngaphela umkhandlu ohulumeni?
Isona sizathu-ke nami esadala ngivele ngidecide ukuye ukusebenzisana nabo ngoba yayingekho ngisho ngiqashwe into ayithinta ipolitiki and naye ngaze ngasho and kusho konke lokho nje phambi kwemeneja and into abayenzile nje bewu-2 ama-software ewu-2 okwangikhombisa ngempela vele ukuthi bangidicela phansi kunempa abayilwayo ukuthi athi bezokhuluma udaba lami bangikhiphele ngaphandle bakhokhase nomqashi bezwe isayidi lamqashi lonke elami bangafuna nokwana ukulizwe lami isayidi base beqhamuka sebengitshata base bengitshena nangele ndaba yepolitiki ngaze ngababuza nami ukuthi ipolitiki ingenaphi la ngoba ngemsebenzini la sizosebenza futhi namanje sizokhuluma indaba yomsebenzi nencwadi kadokotela eyepolitiki ingenaphi. Noma ngayithanda nje into yepolitiki ngithandisisi nje because nethweleni futhi ngenze sure ukuthi sikhave wonke umuntu oqhamuka noma kuliphi iqembu lepolitiki but-ke singeve sikhona esilisapothayo. Into engithusayo-ke nengifisa ukuyithola mhlawumbe yile ukuthi nje ubuhlukumezeka manje sebeveza negama lenhlangano. Inhlangano ingenze lutho leyo inhlangano itself but abantu abangaphansi kwasebesebenzisa igama lenhlangano ukuthi oqala lo mkhandlu uphethwe inhlangano ukuthi yabo cabanga ukuthi abathunyiwe laphana ukuthi bayofeza iy'nhloso ze-mandate yepolitiki la abayibeka ukuthi bayoqhakambisa lokho. Leswayo nomasipala nje u-government enemalogo akhona nje ubuyigqokile nayibhaliwe ngithi uGood District Municipality angithi yabo ukuthi mabe laphana bangama-deployees but at the same time futhi bangama-public servants yabo. But uma sebeveza lokho ukuthi bayiliphi iqembu kuyasithusa. Siphinde futhi sibuye sithi njengamanje khona lo uhulumeni wabo lo wenhlanganisela angilazi iqembu lakho noma likuwani lo uhulumeni wenhlanganisela okulona noma mhlawumbe ile wangaphandle kwenhlanganisela kathi ngakazangena yabo umbimbi laphana. Uma mhlawumbe ukuthi-ke nawe ukule nhlanganisela yewombimbi lika-government bazoqhubeka kaze bakuchukuluze manje nawe yakhe inhlangano noma ukuthi yileyo engaphakathi uhulumeni singaphakathi kufuneka phela nayo ivikeleke ukuthi msana udlala phela ngomunye wethu lo mshado esikuwona. Yebo kunjalo iqembu engikulona liphakathi emshadweni. Ziyazi nawe ikhulu zakho ukuthi uyaqhulushwa lapha. Ngazibikela impela ziyazi. Noma banakiza hamba nelikaPonto nababanakile ukuthi amalungu abo nabahlukunyezwa. Hayi ngababikela basebethi ayingenxa ukuthi inepolitiki bacela ngiyithathe ngale ngivele nje nami ngiphushe ngendlela engiyiphusha ngayo ngoba bayibothi inepolitiki kakhulu futhi mhlambe and nanokuthi bakubalula ukuthi babona mengibala ukuthi ziningi izikhawu ngizama ukukhuluma nawo umqashi nayo union kodwa bayabonakala ukuthi bayabantu abanenkani nanokuthi ke Ndonga okunye engizokutshena kona ngumqashi umqashi le engimsebenzelayo umuntu isikhathi esikhulu ongazithatha izinto ngokucabanga kahle kakhulu isikhathi esikhulu izinto zithatha ngenhliziyo. Lo mqashi lengikhuluma ngayo yiyo lo mqashi lo owaxosha abasebenzi abangaphezulu kwa100 ngithi 121 mengaphazami engazange futhi inkinga yakhe akafuni ukulalela mokhuluma naye. Bonke labasenze ngikhuluma ngaye kade baxoshile babuyela ngenxa yokuthi imigude kuyona noma ethatha izinqumo akazilandeli. Lo mqashi lengikhuluma ngayo yiyo lo kade futhi exosha ama-shop steward wona lawo namhlanje angicela ngitshena ngepolitiki azicela liwine enkantolo. Isizathu esadala awini icala enkantolo ukuthi lo mqashi lo ngikutshena nje akayilandeli imigudu ekuyiyona yona umthetho akawusebenzisi mangabe ethatha izinqumo sensakhulu inhliziyo nenzondo iyona into embusa kakhulu leyo and iyona lento sengiphatha kabuhlungu ngoba bonke labantu abangicindezela namhlanje abantu ababuye exoshweni bexoshwe wena lo mqashi kodwa ngenxa yokuthi namhlanje kukhona into sebekhulume ngazo abavumelana ngazo sebehlangana ukuthi abacindezele mina kodwa mina ngangiyiphatha noma ngangingcenye abantu eyayiphatheke kabuhlungu mhla bona bexoshiwe bayazi omunye nje abanye babo bayazi ngangixhumana nabo ngezingcingo ngayo lenkinga bexoshiwe bazibasho bathe Madlala mhlambe ke asibesethembeni lokuthi linda ukuthi ngenye ilanga mhlambe icala siyolwina enkantolo okungithusa ukuthi namhlanje sebengaphakathi sebejikela mina bahlangene nabanye kodwa babengaxoshwanga ku-union kodwa nje namhlanje bona laba sebaphuma khona exoshweni sebejikela mina namhlanje sebefavor lo mqashi lo owayexoshe bona mhlawumbe ave befuna ukuthi ujoyine iqembu labo. Hayi kahle phela Ndonga uma ngabe umuntu ufuna akujoyina kufanele wenze kahle phambi kwakhe akwazi ukujikisa umuntu ngenkani umuntu nje ufuna ukuthi akulandele nje kufanele wenze kahle phambi kwakhe uhambe kahle phambi kwakhe ukwenze konke nje kahle phambi kwakhe azi umuntu agcine sebona ukuthi hayi kahle nayo indlela ekufanele ngihambe ngayo. Iyathusa lento iyabona nje South Africa iyajabhisa futhi lento kakhulu ngoba uhulumeni lapha kukhona izimali zabakhokhi bentela yabo bese-ke kuyaqashwa-ke labo bantu abaqashwayo nabanye abangeniswa-ke bengeniswa ngakho leso sigombiyana abasuke befakwa ngazo but uma lapha sebehlele uhulumeni ey'hlalweni zabo sebedonsela phansi amalungelo abasebenzi kuze kuphumele ngaphandle mhlawumbe kiwe ey'nkantolo
ey'nkantolo basuke beyodifenda ngemali yethu nabakhokhi bentela basuke bengadifendi ngemali yabo ephaketheni emholweni wabo yabo. Njengoba nje kuthiwa nje kuwena uzoba nayo yini imali uqala uhola kancane yabo, la macala odinga ama-advocate labantu kusho i-union umuntu owezingeni lobuholi kwi-union, umuntu ohlala kanje nosihlalo futhi usihlalo ngambikela, kodwa asikho isinyathelo asithathayo ngoba umuntu ohlala naye kanje umngane akhe futhi and kuningi okukhulunywa amalungu e-union kumina, ama-shop steward elinye lazi lathi lento oyenzayo izingasifaki thina njengama-shop steward. Ngamripothela futhi yena usihlalo we-union nalele langidampa sihamba endleleni ngabaripothela futhi usihlalo ngamripothela baze basho bathi i-shop steward lenzela iphutha. Umuntu noma umyeka awumyeki kanje, awukwazi futhi ukuyeka umuntu over the phone. Umuntu umyeka kufanele ikhona imigudu ebekufanele ayilandele okusho ukuthi afika azosichazela kahle ukuthi hayi useyahlukana nokuhamba nawo. Inkinga nje iyabi leyo, umqashi akanayo ubuciko noma ikhono lokulalela umsebenzi mebeka inkinga yakhe. Ne-union ngokunjalo futhi imosi kwi-union banempakamo ngoba abaningi babo bake ey'khundleni ngisho naney'phezulu. Manje uma umuntu bekwazi ukuthi ulapha ezingeni eliphansi bakholwa ukuthi nengqondo yakho iphansi njengezinga lomsebenzi owenzayo. Yes, angisho ku-wrong nje lokho khona ukuthi usatshiswe ukuthi kuthiwa baneyimali bebengenamali kushiwo imali yabakhokhi bentela abazama beyodifenda ngayo bekhomba abameli abasuke bemele umkhandlu abaholelwa imali yabakhokhi bentela. Futhi nabo abameli futhi angazi-ke basebenza kanjani. Ngizoke ngibuze nje, one of my friend bese naye ejele osewummeli usebenza komunye umasipala naye ngapha ummeli nawo omunye umkhandlu ngapha phesheya kothukela, ukuthi ingabe nabo abameli bayakwazi nokubona ukuthi iyabona-ke lento le ukuze ba-advise umqashi wabo ukuthi la kudlala ngamalungelo abantu msaloza siyodifenda into nibe ni-wrong because njengamanje kuwena kuthiwa awunamali kodwa uyasebenza uhola kancane. Usho ukuthi kufuneka uze ube nemali-ke ethe xaxa mhlawumbe oyiholayo ukuze bekwazi ukuthi ikudifende i-union. Nakho lokho nje kuyajabhisa ukuthi i-union uma ngabe imele abasebenzi bese kuba khona ekwenzayo okunjengalokhu yabo. Engakufisa nje ukuzwa kanje njengamanje njengoba uze kuthina njengothuleleni, ikhona kuphi okufisayo nofisa mhlawumbe sikulele khona mhlawumbe ufisa ukuthi ukhiphele udaba lakho ngaphandle? Ukuthi Ndonga ngizamile ukukhuluma nalabantu angisho ukuthi umqashi kusuka ku-2021 ngikhuluma naye akafuni ukungilalela, akafuni hlobo. I-union ke nje bekade ngilalela kuqala iyonakale kamuva sebebuya bekade bexoshiwe. Hayi wangabusazi manje ngathi khona manje into esengidinga ukuthi sekufanele lo daba mina Ndonga ngizokutshela iqiniso yabo into esenzeke kumina kwalento okuthathwa kwemali yami iholo lami ngibe ngisebenzile kuthiwe liyovala ama-benefit engangiwathola kungazange kukhulunywe nami. Masikhuluma iqiniso Ndonga lo i-fraud and corruption leyo. So ke i-fraud iya-reportwa. Angikwazi mina ukuthula kunabantu engisebenza nabo bahole kushawa umhlakathweni bahole bondla imindeni yabo bakhokhela iy'ngane zabo esikoleni benze yonke into bese kuthi mina ngisebenzile i-time sheet ka-supervisor isho ukuthi ngisebenzile. Athi mefona mhlawumbe udokotela econfirma kumqashi ukuthi hayi uMadlala uthi akaholanga kwenze kanjani, bavume nabathi i-time sheet ibi-right uholile ngempela kodwa-ke imali yakhe yonke siyithathile sawuvala lapha la kade simkhokhela khona engekho emsebenzini. Umthetho nje South Africa awumvumeli umqashi ukuthi azithathele esikhwameni sakho ngaphandle kokuxoxisa nawe. Futhi unumber 2 ubufakazi bokuthi nabo bayazi icala into abayenzile ukuthi masebethi sebengitshela ukuthi sengiqedile manje ngithi abanginikeza into eyi-proof phela esho ukuthi bengikhokha futhi sengiqedile nokuthi bengikhokhelana. Bathi umthetho wase South Africa awubavumeli ukuthi bakhiphe i-information enjalo, bangayikhipha leyo information kuphela uma ifunwa yi-union. Kanjani i-information yami kuthiwe mina ake ngiyithole izotholwa umunye umuntu? Okay. Udinga advice kumina? Yebo. Afake enkantolo? Hayi ngicabanga kodwa-ke ngiyafisa ukuthi neminye iminyango kahulumeni ulithole lo daba. Ndonga uhlelo lwenu mina ngiyalilalela kakhulu, baningi abantu esenibatakulile. Mina ngiyafisa yabona ngisho MEC wakaCocta ngiyafisa lazi lo daba. My advice nje babophe yona inkantolo ezokulekelela ngoba sekucacile ukuthi kwaleyo union yakho nje le idlala ngawe nabo bakujela amalungelo akho phansi. Lokho nje kubeka ama-rights akho ukuthi awukwazi ukudonsa imali yomuntu icala ngaba ngabikho kwanqonywa ukuthi ndoda la siyagweba ngokuthi-ke besikunika imali kanje kufuneka umkhandlu reverse imali yakho njengoba ukuthi amalungelo akho ndakhuduleleke phansi. Vele lo hulumeni ushawa ngenkantolo baba. Ngizwa kahle Ndonga. Ushawa ngenkantolo. Uyakhumbula ngabikho lolu mbimbi labo lomshado wabo lo ohlangene ngoba kuyacaphela le mshado ehlangene phezulu ya amahela kodwa nje ngaphansi asikho isisekelo sayo. Njengoba uthi nalo uthi uyabika eqembini lakho lelo elisemshadweni kodwa lingakusizi nalo.
ukuthi lehle phela lizokhuluma ukuthi mhlawumbe udlala ngabasebenzi bethu yabo futhi kuhlangenwe phezulu kuphela laphana inkantolo kuphela abazozwa ngayo umntaka baba. Hayi ngiyezwa Ndonga, kodwa ke Ndonga ngiyacela ukuthi ke ngijwayele mina ukubona ubasiza akulungile ngiyayizwe enkantolo futhi ke kukhona ebengikulindile bekungishaya kodwa ke next week ke sengitholile ukuthi kuzolunga ngizobe sengiyakwazi ngoba nommeli sengikhulumile naye ikhona imali abeyidinga esenginesiqiniseko ukuthi ngizoyithola ngizoyithola next week bese ngiyobonana naye. Kodwa umnyango kaKhokha uMEC umfundisi uThula Sizwe Buthelezi ngiyafisa Ndonga ukuthi alazi lo daba not ukuthi alithathe politically kodwa nje alithathe njengo MEC okhona komasipala ukuthi kunomsebenzi ngempela njengoba ngisho lo daba lisuka kude lisuka ku2021 and sebeze bambe befafaza into engekho ngisho kubasebenzi umqashi esebenzisa lamashop steward akhe athi kubasebenzi mina ngifuna ukuyeka umsebenzi ngifuna ukuresign eqamba amanga ngoba vele lento ayenza ukuthatha umholo wami ngaphandle kokukhuluma nami ngaphandle kokulandela umthetho uyangifrustrate ngoba egcineni ufuna ngiyeke umsebenzi lento kuthiwa i-constructive dismissal ufuna ukuthi ngigcine sengithatha isinqumo ukuthi ngivele nguyeke umsebenzi ngoba egcineni kosuku ngingabi nayo imali yokugibela ngingabi nayo imali lokudla and uyazi ngine-depression umuntu depression no-anxiety umuntu onalezo zifo akakwazi ukubekezela isikhathi eside usheshe athathe iy'nqumo zokudecide ukuyeka into manje ube unalowo kakhulu engqondweni kumthusile naye ukuthi imali amayithathe kuze kufike la engitshena khona ukuthi useyiqedile and kuyamthusa ngoba i-depression ube ngifakile yona and ekholwa ukuthi umqondo wami awusebenzi kahle kuyamthusa futhi namhlanje uma mina nginga-advise-wanga umuntu ngithi ngicela i-proof yokuthi sengikhokhile nokuthi bengikhokhelani and njengoba bengafuni nje ingoba uyazi lona cala lelo. Usuku wombhayela Thula Sizwe lo? No Ndonga bengingakambhaleli Ndonga. Okay ngiyacabanga ukuthi uzofuneka yenziwe i-email yangithi yabo uzokwazi ukuthi uyisende ke ne-office lakhe singazike noma uzophendula yini. Ngingajabula kakhulu Ndonga. No hayi kulungile mfethu siyadlazwana kakhulu nawe yini le oyiphethe la? Futhi sikhombisa khona la. No amaphepha lawo ila kulesifo bengisisho ngithi uyi-COPD chronic obstructive pulmonary disease engasithola ngobutete ngibaba ngoba ngangihogela ama-chemicals ngihogela igas okwagcina senginenkinga ke esifuba ke amaphapha amalimala le ile yayibhalwe udokotela ngesikhathi ngine-TB kuvalwe izwe ethi abangisuse lapha bangangisusa yiyo ke le bese kuthi ngapha ile ecala-ke lele ngilishoyo ke la leli elingakahlali namanje kodwa futhi asebengithathela imali yami alikahlali ngisho ukuhlala lecala nali nayi incwadi yalo alikahlali kodwa imali bayithathe bazibaqeda ukuyithatha kodwa icala likaze lihlala and futhi abafuna ungichazela ukuthi ezibile inyanga babezithathela bathi umthetho awubavumeli. Icala lisayohlala but imali siyadonsa futhi kahle usugwetshiwe wena kahle sengigwetshiwe kodwa icala likaze lihlala sebesathathile isinqumo ready vele obvious wena usutshela ukuthi verdict yabo yathini la sengilindele lokho njengoba kuthiwa unenkani nje nawe unenkani no hayi ukuthi kunenkani ukuthi amalungelo amahlukunyeziwe ngempela anithi shop steward ithi unenkani ingoba lifuna ukulalela umuntu othi Ndonga shop steward uthi umkhombisa incwadi kadokotela athi ayisho lutho lento ungasho kanjani incwadi kadokotela uthi ayisho lutho useshile phela wathi wena uyazi kubusa bani la hayi lo kwakufanele bangitshena ngingena ngesango lasogwini ukuthi lana uma ngabe ungena ANC awujoyini usami noma ujoyini usami soyithatha imali yakho mahala ngeke sikumele mawuhlangabezana nezinkinga kwakufanele lokho bakusho nje kube sobala. No hayi kulungile madlala nathi sizobheka nathi with-team yethu le yabameli ba-advise abanga-advise khona if nakhona futhi mhlawumbe unengidinga i-backup esadini lethu akunankinga sikhona njengenhlangano ethwelini so assistant mfethu kakhulu yabo but njengoba ngisho nje ngithi abantu abakanje mfethu uhulumeni ningabayeki nje mfethu because once sangena enkantolo nakhona mabeshayeka inkantolo mhlawumbe iyokwazi ukuthi phinde ukuthi sonke lesikhathi ade bekuhlukumeza ngaso ufuna bakunxephezele nangaso yabo. Yebo ngoba Ndonga nje mangingakhuluma iqiniso labantu bangilimaza enyameni njengoba ngisho ukuthi ngaphathwa i-TB ngazi ngaphathwa lesifo lesi samaphaphu bazophinda bazongilimaza emqondweni and kumanje yabona ngiya emsebenzini ngihamba kanzima bengangiholeli ngibhatanise and angikwazi mina angilala ama-hour ngwalalayo akafiki kwamabili kodwa kusuke kuzofanele ekuseni ngivuke ngihambe ngiye emsebenzini and ngaphambi kokuba ngigibele ngithatha i-walk ewu-2 hours ukuze ngiyofinyelela endaweni yokugibela la ngizokhokha khona imali encane ngoba uma ngigibelela ngasekhaya amandla okugibela ngisuke ngize ngibe nayo imali yokugibela kungiphoqa ukuthi angiqale ngithatha u2 hours ngiwalka ngiye endaweni la ngizofika ngikhona ngithole mhlawumbe o-lift nokuthi mhlawumbe noma itekisi ngiyithola kodwa kube ukuthi ngikhokha ngemali encane ngenxa yabo njalo. Nami angazi kade lo besithinta abantu
mhlawumbe kohamba bakatholeni sigcina mhlawumbe nathi siba nenyunyana ezokwazi ukumela abasebenzi nje ngoba abaningi abasebenzi belokhu besithinta bekhala ngama-union adlala ngako. Hayi adlala kakhulu ngabantu ama-union indonga angifuni uqamba manga mina njengoba ngisho ukuthi mina angikhulumela abasebenzi ngizikhulumela mina ngento enzeke kumina ingakho ngize ngathatha isinqumo nje kubona ngathi angisafuni ngisize ngoba ngisafuni kube khona mengithi ngifuna ukuthatha i-direction ethize niloku ningivimba ngoba bayenza lento ukuthi umuntu aloku ekuvimba kanti ulibazisa isikhathi ngamasibomu kwana nalo icala ngaze ngabacela ukuthi ningalihlehlisi ngoba kusizi kodwa icala niyalihlehlisa babhizi bayithatha imali yami kwazi ukuthi bayiqeda-ke imali icala liloku lihlehla liloku lihlehla. Hayi thina uma singavula i-union kaThweleni singabaqeda abasebenzi abaqashi. Hayi impela bangaphela ngifuna ukudlala ngabo bangaphela nje because asiphuzi tiye nabaqashi thina ngithi yabo. Leyo uthi kuthiwa comrade bokusha emaralini lokho asiwahambi kamarali thina ngithi yabo. Phela ngabe sinimele ngokweqiniso. Shuthi singahlala nje kushana ngeyifuba ezinkantolo basangena singenile ezinkantolo uma kudlala ngamalungelo abantu abangathi basimele uma sethiwa sibe nenyunyana. Madlala asithembe mntababa ukuthi ke kuzolunga mfethu kuzolunga. Kulokhu nosukuchazile nezwe likuzwayo kwamalungelo akhe asekhuduleke phansi. Sixolisa kakhulu nesidabuke nalokugula kwakho ukuthi ama-chemicals ezakulimaza semzimbeni yabo. Ulinyazwa yibona abaqashi mhlawumbe singazi mhlawumbe ukuthi vele wawufakwa lapho vele ngoba kuhlose vele ukuthi hayi vele akekho eqembini lethu mfake lapha lo yabo. Kodwa siphela indlela okwenza ngayo izinto ungagcina usho njalo. Uma sekuvele egcineni sebesebenzisa indaba zepolitiki nala ngekhona ngisho isidingo ngeke sazi yabo. Siyazwana kakhulu mfethu nawe ngiyabonga nje ukuthi uyikhande usuke le Potchefstroom nje uzosibona nami team yami izolalela udaba lakho uma kukhona ama-point efuna ukuwafaka ukuthi ngasenkantolo sizokuthinta mfethu sokwazisa. Ngiyabonga mfethu yabo. South Africa niyaluzwa ke usizi likamfethu uMadlala abhekene nalo lokuthi ke usehlukumezeka kanjani nabaqashi bakhe emsebenzini kamasipala yini ugu district municipality yes yabo. Ukhonjwa khona ngapha ko-Potchefstroom angithi usehlukumezeka kakhulu ngoba ngisho imali yakhe yomholo iyabanjwa njengamanje. Kunzima bamtshela ngamaqembu epolitiki ukuthi ungeke uzenzele umathanda la uyazi kubusa liphi iqembu la ofisho ku-wrong kakhulu ke lokho ku-wrong. Abaqashi mangabe belapha kumasipala siyacela barepresent umkhandlu nohulumeni ngesidima nangesithunzi bangathathi ipolitiki bayithwale emakhanda baqhele ngayo bayongena nayo ema-office bese becinezela abanye abaqashiwe ngaphansi kwabo ukuthi bafuna ucaca ukuthi bona baqhamuka lapha amaqembu epolitiki ofisha sikudingi ngelokho. South Africa ke siyabonga nisale kahle emakhaya.